It is hard to believe ukuthi umuntu wayebhukuda la esakhula. So le ndawo esiyibiza ngesipuni. So sasibhukuda la dala sisakhula. Kodwa manje ngeke iy'ngane zisabhukuda cause ubuka amanzi asengcole kanjani. Asemnyama. Kithi wayengekho nje. Akusamanzi wayesaflowa. Yabo manje sekwaba notshani awasaflow. So yeah, sasibhukuda la thina sisakhula sasithi sesipuni. Section 4 le ngapha. Bese sithi thina besihlala ngapha section 7 bese siyehla siza la. Ngapha uSoul City noMaskrali. Kodwa besibhukuda la. It's hard to believe. Sengina 31 manje so kunini early 2000. Kodwa sengiyabona nezingane ngeke sahlala kulamatshe lawa bese sikhathele, relax. Bese kusukile siphinde sibuyele futhi.